Isicawu sithe ukubambezeleka njengoba uSibiya etshele iPhalamende ukuthi akaneme ngokuba khona kwamanye amalungu ePhalamende okumanje amvulele icala lenkohlakalo yena kanye noNgqongqoshe uSenzo Mchunu. Uthi angeke kube nobulungiswa ukuthi aphekwe ngemibuzo ngabantu asebemise enkantolo. The honorable member is a complainant in a member that led to a search and seizure at my house. And at the same time, I have to come and account before the same parliamentary member as well. As far as I'm concerned, there's a conflict of interest. Usihlalo wekomiti ube esecela ukuthi uSibiya athi ukuphuma kancane badingide ngalolu daba. Senior counsel, can you please help the general out and then we will let him know when we are ready. Usihlalo uthe lesi sikhalo uzosedlulisa kusomlomo wePhalamende emva kwalokho sibe sesiqhubeka isicawu. uSibiya uthi waqala ukuzakhela izitha eziningi ngesikhathi ehola uphenyo olwaholela ekutheni kuboshwe owabe eyinhloko yezomhloli emaphoyiseni uRichard Mdluli. I put the team together that were running the investigation leading to the arrest of Richard Mdluli. And it is at that point in time that I actually made a lot of enemies within crime intelligence. Uthi ubudlelwane bakhe nokhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi baphamba kahle ngaphambi kokuba kuboshwe abasolwa ngokubulala uAKA. I've had a good working relationship with General Mkhwanazi for years. And there was no issue at all. The only issue came just after the arrest of AKA. Kusenjalo isheshe yaguqa ikhomishana kaMadlanga njengoba amaziko amabili izindaba efake amaphepha ephikisana nokuthi obunye ubufakazi bakulesi sicawu bulalelwe esithe. iNews 24 kanye neDaily Maverick bafuna ukuthi bonke ubufakazi bube sobala njengoba bethi okuqhubekayo kule khomishana kuthinta wonke umuntu. Okhulumela ikhomishana uthi oyinhloko yezomhloli uJenene Dumisani Khumalo uyelulama kungenzeka ke ekwazi ukuqhubeka nobufakazi bakhe emasontweni azayo. We have been in communication with SAPS and we understand that Lieutenant General Khumalo is recovering. Ikhomishana kaMadlanga izoqhubeka kusasa.